Ngicela ukuthi nginibingelele kuphi nakuphi kufinyela khona lo mbukiso bhanyabhanya. Ngathemba ukuthi konke niyaphila, kanti uma ukuthi aqala ukungena kulo mbukiso wethu, cofoze usubscribe, uthene on ibhele ukuze u-YouTube akunotify noma kutshale ukuthi ukhona ividiyo sesiyipostile. Kanza kwethu isenzo sokubonakala kukaShwi noMtekhala bephefoma ndawonye sijabulise abantu abaningi endimeni yomculo kamaskandi wabalandeli. Kanti-ke lesi sigameko senzeke izolo ngenkathi uMtekhala elontsha i-CD yakhe asanda kuyikhipha ey'nyangeni ezedlule ehlelwe sithi Inkunzi Yamavava. uMtekhala kanye noShwi baphefome ndawonye ingoma ethi Ngafa ababeyicula besasebenza ndawonye eyisesihloko se-albhamu yethu Bangisiza Baba, okujabulise abantu abaningi kade bethemele lowo mcimbi wokulontshwa kwe-CD kaMtekhala. Ubaba uShwi Mantombazane ekhuluma uthe akakaze yena aze axabane noMtekhala, kepha kwaba eside isikhathi elwa impi yokuthi elwela yena zamnqoba izitha. Uthi kodwa-ke namhlanje zijampile izitha ngoba uyilwile leyo mpi sezowayinqoba ngoba nakho ukuba ndawonye. Etshela abantu uthe ahambe betshele nabanye ukuthi bambonile uShwi noMtekhala bendawonye. Kanti-ke uthe uShwi ukubone kubalulekile ukuthi umfowabo uMtekhala masembizile ukuthi akeze emcimbini yakhe bekhona, wadedela ibandla asebenza nalo ukuthi iqhubeke phambili liye komunye umcimbi akade beqashe kuwena, yena wasala ngemuva wathi uzobalandela ngani ngendiza. Kanti-ke ngenza kwethu ngaphandle kokuthandabuza nokuthi-ke ngikhuluma inganekwane, nansi ividiyo iyalandela ubaba uShwi ekhuluma. Amen. Nikhuluma nobani njengamanje? Ubani? Mina nguhana na hakwa shamandi hata belo sokweshiba na gwema asinashupha ngoba nazinqa ephezulu. Ziningi inkulumo ayibheka ngake mangisayibona esilisa nesifazane Thoni ibheke ngakuphi manje. Uzoyithithi ishifoni umfo wasibiya zibhekele bese siyibona ukuthi yipi esilisa nesifazane zonke izinto zazo zingapha. Wawayibona inkulumo. Wawayibona ngaphambili. Ukuthi zingaphi into zazo. Zingemuva zonke. Kodwa uthi zibaletha kanjani abantwana emhlabeni asazi. Okay bafethu. Ngokhulu bafethu ukusehlisa kunina ngiyathobeka kunina bafethu. Njengamanje ngiyahamba ngiye ezweni elikude. Kodwa esikhundleni songukuthi ngilandele ngemuva abafethu asebehambile. Ngithe uma ethu umfethu ngifuna ukuthi umcimbi wami mfethu ube khona. Ngase ngithi ke mina abahamba abafethu ngizovuka ekseni ngithatha indiza ngibahube. Angikwazi ukuyeka umcimbi kamfethu mase ngimemile noma engidinga ukuthi ngibe khona. Ngiyaxolisa ke ingane zakwethu ngoba angikwazi ukuthi nginiperformele ibandla lonke lihambile. Kodwa mhlambe lo ncinyana. Hey wetotolozi uthi wetotolozi. Hey wetotolozi uthi wabola lo malume mi. Hey wetotolozi. Hey wetotolozi. Wabola lo malume mi. Hey wetotolozi. Wetotolozi. Hey. Kunjalo ke manje sithi totolozi. Utotolozi bafethu ngisahambe naye siniye. Kodwa ke before ke ngene utotolozi ngisacela bhuti. Kancane nje bafethu. Manini wo manini. Ngiyathanda ukuthi silalela nini. Bafethu before utotolozi efika. Angixabananga mina noMtekhala. Before utotolozi efika angixabananga noMtekhala. Ngalwa ngaze ngangena empini ngilwela yena. Yangehlula impi yangiwina. Namhlanje ngathi yimi ke sengiwine yona. uMtekhala ngasi uthi ke bafethu ke
ayihambe bafethu inkulumo yephambili umcimbi kamfowethu nina nikhona ngicela nitshela abantu abangekho ukuthi naphuthelwa sibabone ngamehlo bebobabili bathinte sihosha bathinte mfana